Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukele kwesimanzoni sekuletha zona indaba ifika ngaso-ke isikhathi ilokhu iqhubeke njalo laphana-ke impi-ke yokuphikiswana ngakho-ke laphana-ke igama lokuba-ke umnumzane mbukeli-ke ephakathi kwakhe laphana-ke ubaba-ke ugadla-ke umfo kaNxumalo kuphinde ibe phakathi kwakhe laphana-ke uXolane-ke yena-ke um umfo kaMcineka mbukeli-ke Nansi-ke ividiyo yakhe-ke uXolani Mcineka elungisa inkulumo ebikade-ke ikhulunywe uyena laphana-ke ubaba-ke uGadla Mbukeli. Ake siye laphana-ke comment section sizwe ukuthi wena Mbukeli-ke okwakho ngabe-ke umnumzane-ke umuntu-ke onjani-ke noma-ke leli gama elithi umnumzane lifanele-ke ukuthi libizwe-ke libizwe umuntu-ke onjani Mbukeli. Awuye laphana-ke ezothi comment section sizwe uvo lwakho Mbukeli. Siyabonga. Enhla nasezansi ngiyabingelela. Cha ngizoba mfishane ngane zakwethu ngifisa ukuba la ngiphendule inkulumo kulezi insukwana ezidlule eyenziwe uGadla umfo kaNxumalo. UGadla ke kimi umne wethu aphinde abe usibari wami. Insizwa nje sihoshelana kahle kakhulu nayo. Kepha le nkulumo ngithi angiyiphendule ngoba Gadla kunabantu abaningi abayizinsizwa ezisencane ezikholelwa kuwena ngoba umholi uma phambi kwabantu njengoba ucula uma phambi kwabantu kunabantu abaningi noma yini oyikhulumayo abazoyithatha njengeqiniso kugcine konakala nezingane abazoyithatha njengeqiniso sibale kugcine konakala ngisho nezingane zethu lezi esizamayo ukuthi siyikhulise ngesiZulu ekuyiso kulelizwe eselaba njena Sibari udala inhlekelele ezweni lento oyikhulumayo Sibari yokuthi umuntu uba umnomzane lapho ekugane khona ingane yakhe awubi umnomzane uma ngabe ingane yakho ingaganile uba umnomzane ngoba uganisile ingane yakhe yagana lo nkulumo Sibari ihlanakezelwe ayisilona iqiniso Sibari ngoba kushuthi ngenye indlela wena Sibari uthi indoda egane ezala izingane izingane zayo azangagana kusho lo ndoda yaze ya ize yafa ingaye nomnomzane uqonda ukusho lokho uqonda ukuthi Sibari amadoda angazange angazange azazale abe nenhlahla ukuthi abe nabantwana kusho ukuthi lawo madoda baze bafa bengasibo abanomzane ukwakha umuzi sibari kakusikhona ukwakha indonga bese ziyama bese kuthiwa usuwakha umuzi kayihlo ngamzukwana uthatha isinqumo sokuba ngiyaganwa ugane usinele uphenduka kuba umnomzane ngaso leso sikhathi leso Ingakho phela ekhaya bengingavumelekile ukuthi ushaye amanhla komuzi umisa amadolo ungaganiwe bekubuza kuthiwa mfana wami usuyanumuza yini wamisa amadolo usuyanumuza yini ngoba usiye umnomzane umnomzane ofanele ukumisa ukumisa amadolo ingakho phela sibari ubethi mangabe abanomzane behlezi phansi kwesihlahla bedla okusenzeka namanje ethi umfana mangabe seganiwe ahambe likeke njengenkuku beyichitha ihlo engafuni ukusondela koyise bedla bese bemqhweba kuthiwa sibani bani engane usuwumnumzane woza lekusithebe phuma ezinganeni ngoba umuntu ongaganiwe kuthiwa ingane so lenkulumo sibalo isho kakusiyona kakusiyona sibari um, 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 umfana nake wathatha isinqumo sokuganwa wagana waphelelisa waqhoyisa wenza yonke into lo mfana usewumnumzane ma uthi wena sibari uba umnomzane la ekugane khona ingane yakho ngeke ube umnomzane emacinikeni sibari mina ngeke ngihambe ngiyoba umnomzane kaMasanga noma kaNdelu ngeke ngiwumnomzane ekhaya njengoba ngiganiwe ngakho umuzi kababa ukukhanda umuzi kayihlo kakusikhona ukwakhe indonga kuwukuthatha isinqumo sokuthi umuzi ungapheli uganwe uma-ke waganwa usuwumnumzane uyihlo usezela indoda awubusaba umfana ngakho sibari ngithi lento kasiyilungise ngoba sibari uma phambi kwabantu baningi abantu abakholelwa kuwona udala insambatheko ongakaze uyibone ezweni kuzomosheka ngisho lezi izingane esizele ngoba lenkulumo zoze zife zibuka zicabanga ukuthi ziyoba abanomzane la kugane khona izingane zazo sibara kusikho ngikuphendula kahle sibari ngoba phela ngithi sizalwa yiba abanomzane singabanomzane nje sibari namhlanje sizalwa yiba abanomzane satshelwa futhi ukuthi yini umnumzane singabanomzane ngokungahlonizi. Ngakho le nkulumo engiyikhulumayo kakusona isiZulu futhi sasemthandeni kaMaphumulo. IsiZulu lesi sakaZulu kona wonke umuntu omZulu osiqondayo. Kodwa lokho okuchazayo sibari kakusikhona. Uhamba eceleni kwendlela indlela ikhona sibari. Asikulungise noma sesibonana sizoyixoxa lento sibari kodwa hayi sibari ugejile sibari wami.